uma umuzi uthutha. One, kusuke sekubikiwe kwashiwo kwathiwa siyasuka manje siyokwakha kwelinye inxiwa elisha. Kwabikela abantu abadala ngoba ngangitshela ngathi ayikho into engabikwa ekhaya. Khumbula-ke yonke into eyistep ekhaya ethathwayo iyabikwa. Uma ukuthi-ke umuzi usuyasuka sekubikiwe ukuthi kuyahanjwa kuyokwakhiwa enxiweni umuzini omusha noma ebaleni elisha, lelo khaya lelo kusuke kunezindlu angithi ezakhile. Uma angikhulumi ngesimanje manje, kusuke kunotshani, kunezindlu ey'fulelwayo, kuye kutatshwe indlu engasendala kakhulu othi mhlampe no 2 years 3 years yakhiwe. Bazongifakazela-ke abantu abazi indlu enamakapa eney'ntungu okuyimiqadi, thina ngapha ngakithi sikubiza sithi imiqadi, okusuke kuyizinto ezagamthrini ezey'suke y'khiwe ey'suke zilokhuza zifakwe zishayelwe indlu phezulu. Kwezinye iy'ndawo bathi amakapa mese kuphinde kube namathandela, thina sithi amathandela, abanye kwezinye iy'ndawo bathi ziy'ntungu. Imiqadi kwezinye iy'ndawo bathi amakapa, ziy'ntungu kwezinye iy'ndawo bathi amathandela, thina sithi amathandela ngapha ngasekhaya. Asuke ezoshayela kanje endlini ukuze ikwazi ukufuleleka. Uma kuyiwa kumuzi omusha, iyatatshwa indlu ekhaya, sekubikiwe njalo ngapha, bese kuyayiwa kuleli nxiwa elisha eyokwakhiwa kulona. Induna isuke ikhona, induna yesigodi, ngoba kumele kwenzeke lokho. Induna kufuneke imbe nayo ilokhuzana isoyi kanye njengenduna yendawo esuke iyihlo lenkosi. Ubaba walowo muzi kulelo khaya uma ngabe esekhona naye vele usuke kuyena osuke ehamba phambili ey'ntweni, basuke bebambisene nenduna, kodwa kufuneka kuqale kulokhuza induna kuqala isike ngoba ilokhuzela inkosi. Bese kuba ukwenza-ke lowo muntu oyisakhamuzi, bese kuyenziwa-ke indlu, kuyenziwa indlu, induna ithole kuphuma ikesi nebhodlela. Lapho-ke uma kwenziwa indlu, mhlampe abanye kusuke ngeyomgaxo, abanye kusuke kuyindlu yamasoyi. Uma kuyindlu yamasoyi basuke kukhona abawasikayo ngaphandle, ngale nkathi bewasika khona abawathuthayo ngebhala, khona abawabekayo la. Bazongifakazela abantu abazi indlu yamasoyi. Uma kuthi umgaxo, kuhambiwe imigodi, kufakwe iy'ngodo, kushayelwa amathandela same time. Ngale nkathi eshayela amathandela kuyagaxwa. Uma kuqeda ukugaxwa kuphela usuku leya ndlu isiphelile, iyabekwa phezulu, kuthathwa le ndlu le roof esuke enxiweni izobekwa phezulu, kuyafulelwa. Kuyaphoqa ukuthi kufanele kulalwe ngalelo langa, kuthiwa isethangeni endlini esuke iyintsha. Uma isisukile lapho umuzi enxiweni, iy'nsizwa ziyalala zakulelo khaya, ziyalala kuleyo ndlu leyo. Bayaqhubeka abesifazane beyolala kuphi? Enxiweni. Kodwa iy'nsizwa zakulowo muzi ziyaqhubeka, ubaba wakhona mhlawumbe namadodana akhona bayaqhubeka belale kulelo khaya lelo elisha. Bambalana-ke kulelo khaya kumele kuphekwe iy'nkobe, kumele kuphekwe iqhude, kumele belidle, kuyaphoqa. Khumbula iy'nkobe bayithanda kakhulu abantu abadala. Kumele kuphekwe iqhude ngoba umuzi kuyohleze kungowendoda, okumele idliwe ethangeni laphana, ukuze lokho kusuke sekuyisayini yokuthi sekunekhaya eselifike labeka. Nani njengamanje sebelele baphinde bathi ku-automatically lowo mkhulu sebeyazi ukuthi kunenxiwa noma kunomuzi omusha, mhlawumbe omunye uzothi inxiwa. Lapho-ke kuyaphoqa ukuthi kufanele kube ukuthi ngakusasa kuba khona isiza sendlu yangenhla, hhayi le kade kubekwa ngayo, mhlawumpe le izophendula ikhishi. Ngoba kubalulekile ukuthi umuzi uma ngabe ufika kubaswe kona, kube kwenzeka lento okuthiwa umlotha. Umlotha ukuphila ekhaya, ukuphila ekhaya. Lowo muzi senizophinde niwufake, nikhe amahlala, niwafake yonke indawo, nifake nezindlu ukuthi ngisho benibulala benithakatha nikwazi ukuhlala lelo khaya. Kufuneka hambe kuyokhiwa amahlala afakwe lelo khaya lelo. Ngisho ngoba abantu nibulela ngomthonjana, niyohlala lelo khaya lelo, ngeke libe nankinga nina.
ongakusasa sekwenziwa isiza sendlu yangenhla abantu abadala, hayi u-big house. Asikhulumi ngesimanje manje abantu abavele besuke bebiza i-greater izobeka isiza kwakhe u-10 room kuthiwa umuzi omusha ofikayo. Ubezwe bethi hayi bazokwakha indlela abantu abadala bazobafaka ekamerweni. Kwasho umthandazo ukuthi asikhulumi ngento kanjalo ngoba asikwazi ukuthi indlela abantu abadala bahlala ekamerweni akusoze. Right ke, lapho kusuke sekwenziwa indlu yangenhla kube ngeyesibili ngoba kufuneka yenziwe ngokushesha na indlu yangenhla. Kuyaqhubeka le bekubekwe ngayo, kuyabaswa, kuyaphekwa njalo emini makulungiswa kwakhiwa kufuneka enyuka unkosikazi kulelo khaya kuyophekwa kulo muzi omusha, kwakhiwe ini kube nomlotha. Ukupheka kwakhona ukuvuthwa kwakhona kuyabona ngathi ikhaya noma bengakalandwa ngosiko lapha sebeyazi ukuthi nala ikhaya, batsheliwe abantu abadala ukuthi nala ikhaya. Sokushoda ukuthi kuphela belande ngani ngembuzi, bezomukelwa ngembuzi, befe behlangiwe esangweni bemukelwe ngembuzi, benikezwe isithebo sabo beze bentatha imbuzi. Okwamanje sisakhuluma ukuthi sisusa umuzi, susa wonke, susa emzini lo, siwuse endaweni entsha ebaleni elisha. Kumele kube neqhude, kumele kube neyinkobe, kuyaphoqa. Lowo muzi uma kade wenziwa namhlanje kumele kulalwe namhlanje iy'ngane zabafana uma ukuthi isakhamuzi asisekho, noma leso sakhamuzi uma ukuthi sisekhona ubaba wakhona ney'ngane zakhe balala kuleyo ndlu leyo ukuthi zethangwe, kuyaphoqa. Iqala lapho-ke lowo muzi omusha wenziwe kube yikhaya. Kuyaphekwa la, mhlawumbe bayawasha abaneka lapha, kuyasetshenzwa kwenziwa indlu yangenhla, kumbiwe ezinye izinto ngoba izindlu za-round kufike kube indlu yangenhla lapha phezulu enhla. Abantu abayeke kwenza indlu yangenhla esangweni athi isigodlo, ngenhla noma ngasenhla, indlu abantu abadala ngenhla. Ngala u-round, ngala u-round, shuthi kuma kanje. Usungayiphosa-ke ngoba esenta kuzoba isibaya, usungayiphosa-ke ezinye izindlu ngale, kodwa uyazi ukuthi umuzi uyiseke ukuma kwawo. Phezulu indlu yangenhla abantu abadala, ibambeni njalo le video ngoba kusasa imizi eminingi inendlu yangenhla esangweni ngathi siyigodla. Ngoma kuthiwa ake sinyukeleni ngenhla, ivele ingasenhla leyo ndlu leyo yabantu abadala, hayi ekamerweni. Ngihlale ngiwaphikisa abantu abakho imsamo, ayimasi indlu kuba nomsamo ekamerweni kuthiwa abantu abadala babikelwe ekamerweni. Ayikho into enjalo, shawuthi lo kamera kuthiwa ngeni umuntu akulali muntu, leyo ndlu enkulu obisetshenziswa abantu, ayikho into enjalo. Sisakhuluma ngokusuka komuzi la ukuthi kwenziwa njani ngokosikompilo. Sikuye ngesimanje manje ngoba umuzi awususho umuntu, labantu abavele manje bebe nemali bese beyisukela umuzi wakhe, ephumela umuzi wakhe kubo yedwa. Sikhuluma ngalowo muzi lo, sikhuluma ngomuzi osuka la ngoba kunonkosikazi nendoda. Kuyaphoqa ukuthi lowo muzi lo ufike kube nendlu ezosuka enqweni iye emzini omusha, ifike ilale, ufike kube nabantu abazolala kuyona. Kwenziwe inkobe idliwe, ekumele iphekwe ubusuku lokhu idliwa nje, igqonyuzwe inkobe bese kuba nenkuku iqhude okumele idliwe. Leyo nto siyi-registration kwabantu abadala ukuthi nali inxiwe elisha, kodwa sekushoda ukuthi bebikele betshelwe, sebeyazi lowo muzi, sebeyawazi. Uyathanda awuthandi, khumbula-ke umuzi uba iseke, indlu abantu abadala ingenhla lapha. Kufuneka ngakusasa kumbiwe isiza sendlu abantu abadala, la sekuyaqhubeka kuyabaswa, kuyaqhubeka lezinye izindlu mhlawumbe useyabeka-ke umuntu iy'blocks lokuthi mhlawumbe indlu yangenhla isiyaqhuma, isishayelwa amakapa noma iy'ntungo, imiqadi isibekwe iy'ntungo, isiyafulelwa. Sekuyaqhubeka kwakhiwa izindlu zesimanje manje-ke lapha eceleni, kodwa abantu abadala indlu isiyenziwe ilapha enhla. Ngiyabonga ngethuba.